Uyingane yami ngokuthi ngicela ungakwati ne. Uyingane yami ngokuthi umyeni wakho wayenginyukubeza ngisamncane. Hawu, umyeni wami? Yebo, umalume wami. Hayi bo. Kanti ngakho kuthiwa waba nengane omncane nje eyamyeni wami? Yebo, eyamyeni wakho. Uma bayigqiba le nto. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nehlelo noLungu Star. Namhlanje vashelo udadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula udadewabo. Unjani? Ngiyaphila sisi, njani? Ngiyaphila. Sanibingelela ababukeli emakhaya, usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo? Sanibonani balaleli emakhaya. Mina ngiqhamuka eMzinyathi. Uqhamuka eMzinyathi. Ubekwa yini lesi sihlalo namhlanje? Nginemfihlo. And imfihlo yami inzima. Okay. Because ngaresha umalume. Okay. Ngisemncane. At the age of 8-9 years. Okay. So ekungirepheni kwakhe because wayelibele ephindelela. Kanti nami sengingenile kwisayidle yabantu besifazane. Kwazi kwaholela ekutheni ngiyamitha. Ukumitha kwami umama ngoba phela ubhuti wakhe lo wenza lento. Kanti ngangilibele ngimtshela the time umalume esangirepe ukuthi umalume uyanginyukubeza. Imake umitha usuneminyaka emingaki? Ngina 10 years. Na 10 years? Yes. Ulokhu ngikuzwe uthi from the age of 8-9. So ulokhu ekurape nje uzufika na 10 years? Yes, ulibele ngirape nje njalo emekhumbula umuntu wesifazane umkhumbulela ngapha kumina. Una 10 usayingane, wabona kanjani ukuthi umithe? Angibonanga kahle mina ngoba ngisuke ngingakazi lutho. Yeah. Kepha umama wakwazi ukuthi yena ambone. Okay. Wangibona ukuthi ngikhulelwe noma futhi nakhona lapho wangithuka ukuthi ngikhulelwa kanjani. Ngenxa futhi ukuthi ubhuti wakhe lo wenze lento. Ngisathusa ukuthi ke na una 10 uma wakhe yakuthuka ukuthi ukhulelwa. Wakubona kanjani? Wayegeza yini yasolisa? Angani uyazi ukuthi mawuyingane awunaki. Uyaqemba mekushisa, uhamba nangephenti. Uma ila khona abona ukuthi hayi kunento eyenzakalayo. Ngithi kuba nomuqa mawukhulelwa. Wawubona leyo muqa mina ngena ndaba nawo. Ngangivuka ekseni ngiphalaze but ngangazi kwenzakalani. Unganaki phela uyingane. Ingane mina ngijaha ukuyodlala. Oh my goodness. Yes. So manje ubona lo muqa nawe ubona lo mkhaba. Mina ngitsho ukuthi umkhaba wokusutha. Akukho lutho izwayo enyakazayo phoyisweni because ingane iyanyakaza. Ngixoxa ukuthi namathambo akhe asathambile una 10. Kwakunzima ngoba phela angazi lutho mina. Ngisho noma kuthiwa ngiyakuzwa ngikuzwayo. Angeke nginake ngoba ngivede ngizoyitshela ukuthi just a thing. Yeah. So kwakusa kadokotela ebona ke? Phela ngaya ekliniki, umndeni ungathatha intweni. Saya ekliniki. Noma ekliniki bamthethisa ke kodwa ke iblame ayishilo. Wafike wathini? Wafike washo ukuthi ngiyagula, usole ngathi ngimithi. Imake odokotela bangenelanga yini lolu daba bavula icase ngoba phela una 10 la. I-rape le. Kuyacaca. Odokotela basemakliniki abanaki. Abanaki nje. So abanaki bavedane nje benze into yabo baqede bahambe. So mina ngaqaliswa ukuthi ngiyoxukuza lapha ngiyazi kwayona leyo nto leyo. Ngihanjiswa nguye umama mina ngikhohlona ama-date ukuthi ngihambe ngiyoxukuza. Sure. Okay, umalume uphike kuyo yonke le mess usukhulelwe wena? Ukhona. Uqhubeka impilo, it's normal. Yeah. No mama impilo it's normal. Normal. Akamthethisanga ukuthi nayibe usumithisa ingane yami. No, into engathi ngiqeda ukuzala kwabe kuphuthuma imali yeqolo ukuthi iyobhaliswa. Uphi ubaba wakho? Ubaba washona ngangisemncane. Awusamncane. Ngisemncane. So umalume umfowabo wakho. Umfowabo wami. Engihlala khona komalume. Uhlala khona. Ogogo abekho? No, kusele ingane. Kusele ingane. Umalumekazi, umalume,
Yeah. So manje endaweni bathini bekubona una-10 umithi? Abekho abakulokhuzile abakubhulishile bakhuluma izinto emva kwakho? Abekhona amazwi ayiswana kodwa ngoba phela ngisemncane nami ngithetha as if umacobacobane. Mm. Because every time mengithi ngiyaphuma bathi ngingane engayiphethe kahle. Oh. Lapho mina ngaze ngijole at that age. Yeah, vele you was 10. So manje ingane wayi-30 uneminyaka mingaki? It's 11. 11. 11, yes. Phew. How was the experience yakho kuyi-30 una-10? Wawusu It was understand-ke so manje uthi painful. unengane-ke. Khona umuntu wakuhlalisa phansi ama-social worker. Yes, eklinikhi khona bake bakuzama. But because nami angazi ukuthi kwakwenzakalani. Ya kwenzeka khona. Because after that uma wathi ingane uzoyithatha ibe yakhe because bengincane. And wayithatha ke. Nayo ikhula yazi ukuthi ngusisi wayo. Usisi wayo umdala. Yeah, ikhula ngazi ngusisi wayo manje ingakho ngicabanga ukuthi ngilibhoboze leli thumba ngisho ukuthi no, hayi uyena usisi wami, ingane yami. Uphi umalume usaphila? Iyaphila and usowathatha nomfazi. Usowathatha nomfazi. Ingane ihlala naye egcekeni. Yo, ingane ingakanani manje? Ingane phela ngoba shiyana ngo-10 years mina naye. Wena uneminyaka mingaki ke manje? Na 25. Na 25. Yes. Sure. This is inzima ke leyo. So ufonela umuntu ona 15. Yes, Uzomtshela ngalolu daba. Fanele ngimtshele ngoba yena ukhula wazi ukuthi uma wakhe uma wami. Ubaba wakhe wazi ukuthi washona njengoba nowami washona. Already ke kodwa ke ukuthi kena udile nale issue le. Ngizothi ngiready. Already. Akusinde kuyakhona. I'm just thinking lana ukuthi kena awufunini ngiyabuka ingane na 15. Ngezwe uthi kena umalume umakoti wakhe uhlala egcekeni. Awufuni isifonela umakoti kamalume rather umtshela ukuthi kena lengane ekuthiwa usisi wami ingane yami. Ingane yamyeni wakho. Siyeke ingane isancane. Uzophazamisana sesikoleni lo muntu. Yeah, ngizokwakha netrauma. Yeah. Singamfonela umakoti. Awubona ukuthi asifonela umakoti. Umnakwenu. Yeah, phela manje vede sekuyahlekwa ngoba yeah, but kena intombazana yakho uyimuntu onjani? Yo, sweet little girl. Ngempela. Uyahlonipha. Akukho kubi engikubona ngaye. Akukho. Ngoba nifuthe kahle uhamba nemhlanga. Yeah. So uma wakho wena usaphila? Yes, usaphila. Uthini ngalolu daba esebona ingane ikhula? Akafuni namanje ukuthi kukhulunywe ngayo. Hayi, ishaya indiva ke nje leyo. Ishaya indiva nje akanandaba nje nayo. Umakoti usanda ukufika emzini? Umakoti kamalume? Unonyaka wesibili esekhaya. Unyaka wesibili. Mina ngibona ukuthi ngicela sifonele yena nokuthi sithinte lo ingane. Isancane kakhulu. Yo, nizongixolela ke lapha ababukele emakhaya. Inhloso ukuthi ke nasizofonela ingane but isancane kakhulu 15 safanele focus esikoleni kodwa ke asifonele lo umalumekazi simazise ngendoda yakhe ukuthi umuntu onjani. Yebo, sabona njani? Sabona sithu njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar ka Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yebo, singakhuluma so. Ngiyabonga. Kuhlelo Black Life TV elithi sikhipha izimfihlo ngihle nomshana wakho la uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela umlalelo. Yebo. Malumekazi unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Malumekazi nginemfihlo la ekhona. Ngale. Yebo, malumekazi imfihlo yami la imayelana nodadewethu. Yebo, lona 15 years. Yeah. Yebo. Udadewethu lona ungingane yami. Kanjani? Uyingane yami ngokuthi ngicela ungakwadi ne.
bengedideke ya ngilale. Uyingane yami ngokuthi umyeni wakho wayenginyukubeza ngisamncane. Hawu. Myeni wami. Yebo, umalume wami. Hayi bo. Kanti ngakho kuthiwa waba nengane omncane nje eyamyeni wami. Yebo, eyamyeni wakho. Uma bayigqiba le nto. Manje Uyayazi yena leyo nto. uyazi kahle. Kanti nizoshada emzini oney'mfihlo kangaka. Ayi, ngangithi mina ukwazisile ngoba umama wayigqiba le nto ehlangene naye. Mina ingane ngayithola ngina-10 years. Yibo. Kanti le khaya kulo muzi njani? Ayi, Imfihlo engaka engithunayo sengize ngashada u2 years. Sengizovele sikade sasandana nale ndoda engitshela ukuthi namahlazi angaka abolile. mina ngithi uyazi-ke ngoba uma ungena kulo muzi bengithi uzazi zonke iy'mfihlo njengoba nje nezinye uzazi. Hayibo. Phela kangazi ngenzeni. Kuninteke nje. Injalo-ke nje ngithi manje sengikhathele ukuthi le nto ngiyifihle ngiyivalele kumina ngaphakathi ngoba ngiyabona kulo mndeni akekho noyedwa ofuna ukuyinaka indaba yami. Hayibo kodwa ngiyalinga ngisehlane. Ngiyalinga ngisehlane. Hayibo. Ngixoxa noba into enje Nkosi yami. Angazi ngizo into enje. Hayibo. Nami nje sengithola ukuthi ngikhulume ngoba bengingakaze ngikhulume nabo le nto. Ngikhula nayo, angikaze ngikhulume namuntu. Imande ngikwazi ukubhodla manje ngoba iyangisinda. Imfihlo engaka naye. Asengincinzi nendlela. Ngishade ngimuzwa njani kanti mina? Ingane yona izotshela ithiweni ngale ndaba. Yingakho ngithe awuthi ngitshele wena ngoba uma ngitshela yona isencane. Avele ngasapha ngisho ukuyibheka. Ngibukele manje mina le ndoda hayibo. Ukwazi ukungifihlela indaba enkulu kanje. Hayi, wangilimaza nje umyeni wakho, wangilimaza kakhulu. Umngane bami angizange ngibu-enjoy. Kodwa uzizwa unjani Ntombi ngale nto wema ngaze ngakuzwela. Ingilimazile kakhulu ingilimaze kakhulu ngoba mina ngikhule ngihlekwa kuthiwa ngingane engayiphethe kahle. Hleze lezi zinto ngiyibuka ko-TV kanti nale ekhaya ziyenzeka. Sekwenzekile mina. Wema. Angazi ukuthi ngenzeni. Ngiyaxolisa uzokhuluma ngithini nale ndoda. Asiyabona indoda wema ngishade umbulali phela lo. Hayi-ke ma, Ukwazi ukubulala umuntu ephila. yilokho ebengizokwazi ingane ayiphephile la ekhaya. sekokwenuke lokho ukuthi nixoxe nobabili ngoba mina sengalimala vede. Ngaphinde futhi ngayithoba lawo manxeba ngoba bekufana nokuthi yimi ngedwa nje oyibhekile kule nto ngoba uma wami ubeyishaya indiva yonke into. Akukhohlakele bobabili usisi. Khohlakele behlekene nobhuti wakhe. Hayi bakhohlakele. Kungaze ngangiyangezwa. Hayi bakhohlakele babolile. Bathula kanjani emfihle nje? Hayi kufuneka usisi adilike lapha kwakhe siyixoxe le nto ngeke. Siyixoxe senziwa njani ingane izokhula inasiphi ijob. Washo sinayo mhlawumbe azoyihamba mekunje. Angazi-ke lapho-ke mina ukuthi ngikutshele le nto nayo masikhulile fanele ihlale phansi naye siyitshele ukuthi kahle kahle ubaba wayo ubani. Yeyi angazi ukuthi ngizombukela uba le ndoda angazi ukuthi ngiyibambe ngidedele. Ngizoyibukela uba indoda ebole kanje ezobamba iy'ngane zayo ekugcineni. Yaze yakhohlakala indoda engithi ngishade nayo ngishade nesikhohlakala nje. Ngibulala uqobo lwakhe phela wahlukene nokuthi ubulele. Uthatha ikhekhe lomzali. Umshana wakhe pho. Hayi ngeke. Kumele ngikhulume nje naye icala nje ngibaya ngisho ukumbomba mina nginankinga. Ngekwazi ukuhlala nesipho esinje sendoda. Kodwa Mandlula nje icala aboshwe ngeke. malumekazi ucabanga ukuthi icala lisazovuleka kule minyaka emingaka? Ngeke lisangavuleka nje icala i-rape into enkulu ngabe leyo. Ngibosha impilo yakho yonke. Angikubeki icala mntanami. Nawe usamncane. Ongeke
ukuthi usamncane ukwazi ukuyivikela. Uhlulwa ngisho ukuvikela umzali wakho, angilibeki icala kona, ngilibeka kuyona mina, bobabili noma wakho. Ngiyabonga. Usini le mhlawumbe nabo baberephana mhlawumbe ukwazi ba Angazi. nje le efihlwa into engaka into enkulu phela kabi. Inkulu phela le nto le. Ungayivula nje icala futhi ngizokuphelezela mshana nanankinga. Hey. Ngiyabonga malumekazi. Okwami bekuthi nje ngikhiphe leyo mfihlo ebingihlupha, ebiyenza ukuthi ngingalali kahle nasebusuku, nasemsebenzini ngiyithole sengingasakwazi nanokuphefoma kahle ngoba bingihlupha lento ukuthi ngihlezi ngicabanga ukuthi ingane yami ngiyoyitshela kanjani ukuthi angiyena usisi wayo. Kepha Yazi kuzophela kwakuthandaza. Uthandaza ngithini? Hawu, yazi ngihlukumeza indoda ngishade ngakho wonke. Hayi. hayi, ngibonga isikhathi sakho mina malumekazi. Sobonana ntombi, kuzomele sixoxe nje ngalolu daba, kumele iboshwe. Yebo malumekazi. Kungamele ngihlale ngenandoda. Kunendoda eboleka nje ngizobambika ngayo. Ngiyabonga. Uzizwa unjani? Ngizizwa ngathi kukhona umthwalo wehlile emahlombe ami ngoba le ndaba bengazi ngikhulume namuntu. And uyayizwa i-support kuyena bakithi? Hayi uyangisapotha yena. Wathi engena nje ekhaya ngambona ukuthi uwumama olungile. I-support yakhe idlule kama wakho. Because into ekufanele ngabenziwa uma wakho le. Yazi kwesinye isikhathi ukunikeza umthwalo ungazi ukuthi uzowuthwala kanjani. Uzothwaliswa abantu abangaphandle. Ilokho engikufundile mina ukuthi ungakhala uthi ukhalela ekhaya, kepha ngekho okulalelayo ukuthi uthini. Uzulalele ngaphandle. Yo, inzima kakhulu lena ngoba i-involve nengane. But I'm glad ukuthi umalumekazi uyithathe kanje. Kwawuyena futhi othi kena uzoyisukumela, akaboshwe. Umzwile ukuthi angamana ngabi nandoda nokuthi ahlale nesikhohlakala. Abanye bebezophika bathi unamanga ajika kuthuke kwayena. Ya, ukuthi into engisabisa kakhulu ukuthi mengifika emaphoyiseni azoyithatha kanjani. Icala liboli. Ingane izosho igazi ukuthi eyakho malume. Kodwa ke nakho ukuthi sengiyoba inhlekisa, ngibe inhlekisa kakhulu ngikhulu. No, ukuphuce umngane bakho waphuca konke oyikona. Ngoba every day uyayibona lengane ikhumbuza ipain. Wakufundisa ukuthanda ngendlela engekho right ngoba manje ingane ayinacala kodwa fanele uyithande. Yeah. So manje ke na hayi ukuthi musuku umzwela usekhulile una 25 awuno 10 should naye usekhulile ngeminyaka kakhulu of which akahambe kayobolela ejele. Icala liboli. Yeah, kunzima khona. Mina njena ngiyashayela izandla ukuthi uphumile obala wayisho le ndaba. If ukuthi ke noma wakho fanele aboshwe, ababoshwe bonke. Khona nomama ezofunda because what if ngelilanga kureshwa le ingane yakho ke udadweni. Hayi ke sengingabulala umuntu. Shuthi uma wakho phela uyoyigqiba futhi angithi. Mina kodwa ngeke ngize ngigqibe ngoba ngeke uyigqibe wena bari ke what if wena awukho. Phela at the end of the day yazi ukuthi uyena lo mama ngithi. Yeah. Yo babule emakhaya icala liboli mawukuthi umuntu agripha ngisho noma kuthiwa sekuphele 15 20 30 years mayisaphila nje hamba odvula lelo cala aboshwe umuntu ke nafanele ayifele izono zakhe esaphila la emhlabeni singalindi ukuthi ke uNkulunkulu adile naye. So Black Life TV siyanthanda, please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.